phela uNkulunkulu waqala nowani umuntu osethi kakhulu lowo muntu sokumbona osekufanele lokho kwenzayo kwesikhathi ucabangele ukuthi uyothini kulokho okuthile sokwenza ngaleso sikhathi. So ngiyazithanda iy'nhlanganisela ngale ngoba if usishintshe umqondo womuntu wesilisa sizokwazi ukushintsha isizwe sesizwe sonkana. Ngiyayithi-ke ngabangithenda abantu ukuthi isifiso somuntu wesilisa uNkulunkulu ayiphathile ilento esibizwa ukuthi isibindi nomhlaba. uNkulunkulu uyayidizayina